Sawubona, okhuluma uGatsheni bamazi kabaningi. Ngithemba nababengamazi sebeyamazi njengamanje. Bakwethu nginethola umsebenzi omusha engiwenze kulonyaka. Ngicela ukuthi abantu bengeseke, abantu bengisupport. Ngiyakubonga kakhulu abantu abakwenzeke ngonyaka ondlule ukungeseka noma bekunje. Kodwa ke nakulonyaka bengicela ukuthi beqhubeke bengeseke, bengilekelele ngayo yonke indlela abangelekelela ngayo. Ngoba ikhono alilutho ngaphandle kokwesekwa, ngaphandle kwesponsor, into efana nalezo. Ngiyacela ke bakwethu ukuthi abantu phela omningi babo bengithengela ama-CD esitolo. Uma ungalithola kulula, ufike ukuthi ucela beku-order i-CD likaGatsheni ka-2020 bazokutholela lona. Enye indlela elilwa kunazo zonke, njengoba i-technology isinje kulamalanga, ngicela ukuthi abantu bejwayele ukuthenga umculo wethu kuma-digital stores. Kululwa kakhulu, kodwa uma ukuthi awukwazi, ngoba ke lona ihlazo uma ungakwazi phela ukwenza into, cela ukuthi bekukhombise abangakwazi ukuthi
bewuthenga umculo kuma-digital stores. Indlela elula futhi ngikamthi iyona cheap kunale eyokuthi ugibele ufike la ufika khona ufike uthenga i-CD. Ningakwenza naloko, kodwa nje indlela elula nama-digital stores ayasebenza. Bese bakwethu ngicela ukuthi niseseke ke kumiwe ngapha ekuthumeleni ingoma ku-WhatsApp, ngoba kuyasicindezela kakhulu ukuthi abantu bethenga umculo wethu ngendlela e-right, bewuthenge kuma-CD phinde bewuthenge kuma-digital stores. Ngiyabonga kakhulu, ngiyathemba ukuthi nizoyithokozela le CD. Ulonju dala kanjani